Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Liyizwi lomusa kwabasemhlabeni nakubayo lilethuphila Nkosi yethu siphe Hallelujah. Singahlala phansi bazalwane. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Angithathele lithuba ngenhlonipho enkulu ngibingelele uAshdikin, my brother, mhlobo wami uShenge, nomama uButhelezi, ubuholi bonke balapha ekhaya, abefundisi bonke abakhona, obaba nomama, insizwa, intombi, abafana namantombazane, egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Nginibingelele egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. uKristu uyinkosi. Angibonge mfundisi ngethuba ongipha lona to come and minister the word of God. Angilithathi nje, yambonga uNkulunkulu ongenzele umusa omkhulu. Amen. Ngiyamthanda uJesu ngoba wangithanda kuqala yena. Hallelujah. Ngiyabingelela umkhaya wami, Dlamlenze, ngibingelele mhlobo wami mfundisi uThwala egameni lika Jesu. Amen. Ngicela siye nezwini lenkosi bazalwane. Quickly ngibingelele umqondisi wohlelo, aba worship team nosidlalelayo egameni lika Jesu. Ngicela sifunde ivangeli ngokuka John isahluko sokuqala, isahlukwana esokuqala. The Gospel according to St. John, the first chapter from the first verse. Size simek verse number 5. Ngicela ke ogcotshelwe ukufunda asifundele, ngingaze ngifunde ngithi ngiyashumayela sekukhona okhubekile ngoba ngimthatha izinto zakhe. Cela sifundele ke John chapter 1 from verse number 1. Ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi waye kuNkulunkulu, ulizwi waye nguNkulunkulu. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. Ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Ukukhanya kukhanya ebumnyameni, kepha ubumnyama abukwamulekanga. Amen. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. In him was life,
And that life was the light of all mankind. The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. Baba, siyabonga izwi lakho eliphilile nelinamandla, which is sharper than any double-edged sword. It penetrates till the dividing of the soul and the spirit. It judges the thoughts and the attitude of the heart. Siyabonga Baba, ukuthi kuwe asikho isithunzi sokuphenduka nesimo sokuguquka. You remain the same. Nguyizolo namhlanje, unguye naphakade. Izimo ziyafika, izimo ziyodlula, kodwa izwi lakho limi kuze kube phakade. Izulu nomhlaba kuzodlula, but your word will remain the same. Siyakubonga uNkulunkulu ukuthi umise ngalo zonke izinto esizibonayo nesingayiboniyo zisamile nje namanje ngalo izwi lakho lithi uphase konke ngezwi lamandla akho. We thank you Lord ukuba noNkulunkulu ofana nawe ongaguquki phakathi kwezimo eziguqukayo. uNkulunkulu ongajiki, uNkulunkulu omile kuze kube phakade. Abantu bayashintsha, abantu bayaguquka, izimo ziyafika, izimo ziyadlula, but umile kuze kube phakade. Izulu liyodlula, umhlaba ugoqwa njengengubo, utshani buyabuna, imbali yavuthuluka, nenyama yonke injengotshani, kodwa izwi lakho liyohlala kuze kube phakade. We thank you Lord ngezwi lakho elisiqinisayo, nelisinika ithemba, nelisiqondisayo endleleni. Egameni lika David says, your word, izwi lakho liyisibane enyaweni zami nokukhanya endleleni yami. He also says, ngiyakulonda ukuze ngingone kuwe. Thank you for your word. Siyabonga Baba, izwi lakho elimile kuze kube phakade, egameni lika Jesu. Amen. Cela nje ubambe kancane my brother, uzozwa nawe my helicopter sayisuka. Bese ke uya usuka kanye ne helicopter. Bazalwane, lapha phakathi kwethu akekho maziyo uNkulunkulu ngamehlo enyama. Kodwa uNkulunkulu uzazisa kubantu, noma uthande uzazisa kubantu ngokuthi azembule by revealing himself. Ngamanye amagama ngeke simazi uNkulunkulu if it is not by revelation. The only way eyenza sithi siyamazi uNkulunkulu ukuthi uzambulile kithi. Kuneyindlela ke uNkulunkulu azambule ngazo. Laba abafundi iBhayibheli bathi kukhona lokho kuthiwa i-general revelation. Masikhuluma nge-general revelation sisuke sikhuluma ngendalo, ngemvelo. Yonke uma ubuka indalo kaNkulunkulu, it reveals uNkulunkulu. Ngamanye amagama indalo yona yodwa nje ikhuluma kubantu ukuthi kukhona uNkulunkulu. Ebese siba nalokho esithi yi-divine revelation. Masikhuluma nge-divine revelation sisuke sithi uNkulunkulu uzambule ngeindlela ezimbili ezi-divine. The first divine revelation, the first way, indlela yokuqala uNkulunkulu azambule ngayo nge-divine revelation yizwi lakhe. His word reveals him. Izwi lakhe liyamambula. Malibonga igama lenkosi. That is why masilamukela izwi lakhe samkela yena. Uye futhi othi uliphakamisile izwi lakhe ngaphezu kwegama lakhe. He has honored his word more than his name, because his word reveals yena uqobo, lambula yena. Masifuna ukumazi siya kulo izwi lakhe. Malibonga igama lenkosi. Ningitshele bazalwane uamen when my harishwa nkosi yami, nami ngizomkhiphela imali ngimharish. Hallelujah.
Awake ngibona izandla zabantu abasemvuselelweni. Alibonga igama lenkosi. Ningathuli kuvele kuthuleke ngathi se-library sisenkonzweni. Hallelujah. So uNkulunkulu uzambule ngezwi lakhe. Number 2, i-divine revelation. uNkulunkulu uzambule in the person of Christ. Uzambule ngoJesu. uJesu uyisambulo esiphelele sikaNkulunkulu. Malibonga igama lenkosi. That is why uPaul ethi kuhlala kuye uJesu ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu. Ngamanye amagama uthi the full deity dwells in him. ubuNkulunkulu bonke bupheleliswe kuJesu. Hawu bakithi. uIsaya omunye wabaprofeti, uIsaya uprofethe kusele iminyaka engaphezulu kuka700 kufika uJesu. Kodwa uIsaya waprofetha ngoJesu. Uthi ke uIsaya my prophet uqale athi bheka sizalelwe umntwana siphiwe indodana. Athi umbuso uyoba semahlombe akhe. Abese ethi igama lakhe kuyothiwa uEmmanuel, uNkulunkulu ophakathi kwabantu. Ngamanye amagama, when you see Jesus, you see God ephakathi kwabantu. When you receive Jesus, wamkela uNkulunkulu ohlala nabantu. Hallelujah. uNkulunkulu akakaze abonakale, simbone ngoJesu. Simbone ngoJesu. Yingakho amasheshi mayehlabelela ethi siyakholwa nakuyinkosi yinye uJesu Kristu, indodana evele yodwa kuyise. Ivele kuyise kungakabikho ikhathi zonke. InguNkulunkulu ivela kuNkulunkulu. Ingukukhanya ivela kukukhanya. uNkulunkulu impela ivela kuNkulunkulu impela. Hallelujah. Makosha. So masamukela uJesu, samukela uNkulunkulu. Yingakho in the Gospel of John chapter 14 uthi uJesu uthi uPhilip kuJesu, mawuJesu esethe uma beningazi mina beniyomazi noBaba. Abesathi kusukela manje niyamazi nimbonile. uPhilip abesethi Nkosi sikhombisa uyihlo kusanele. uJesu amgqolozela emehlweni athi isikhathi esingaka nginawe Philip, kanti awukangazi na isikhathi esingaka sawuze wagqoka iuniform kanti awukangazi, sawuze wanesikhundla kanti awukangazi isikhathi esingaka. Hallelujah. Oh Jesu, oh Jesu, uthi isikhathi esingaka nginawe Philip awukangazi, athi awukholwa yini ukuthi mina ngikuBaba noBaba ukini? Ongibonile mina ubona uBaba, owamkela mina wamkela uBaba. Yingakho ethi ma umuntu engithanda mina noBaba siyoza sihlale naye. Malibonga igama lenkosi, malibonga igama lenkosi. Abantu abamthandayo kuzuba uthathu buzohlala kubo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Noma siyagula kodwa uhlala kithi, noma siseyigwaladini kodwa uhlala kithi. Akabonakala siyoba yikho, mhla yabonakala siyofana naye.
Hallelujah. Awukuthula library. Ukuthula. Glory to Jesus. Ibandla engathi ngizohlala kulo yilele lingapha ngoba laba bayangipha amen. Ake ngithi amen ngapha. O sebeformal ake ngibuye ngapha. Ake ngithi amen ngapha. Ngizohlala ngala. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Ake uthi awuya hey. Uthi-ke uIsaya mabuthelisi. Uthi uIsaya igama lakhe kuyothiwa uEmmanuel. Abese yadlula thwala. Athi igama lakhe kuyothiwa umaluleki omangalisayo. Hawu Nkosi yami abakangizona namhlanje. Athi igama lakhe kuyothiwa inkosi yokuthula. Igama lakhe kuyothiwa ubaba ophakathi. uNkulunkulu umnini mandla onke. His name shall be called Wonderful Counselor, Prince of Peace, Mighty God, Everlasting Father. Now. uIsaiah umbuka ngeyibuko ikamoya. Ufake izibuko ikamoya. Sasodlula 700 years afike kodwa uthi mangimbheka lo mntwana igama lakhe kuthiwa umaluleki omangalisayo. Now listen. Ma uIsaiah ethi his name shall be called Wonderful Counselor. I-attribute kamoya ongcwele. Umoya ongcwele sithi Wonderful Counselor. Ma uIsaiah ethi his name shall be called the Prince of Peace. I-attribute kaGod the Son. Ngoba undodana kuthiwa inkosi yokuthula. Ma uIsaiah ethi igama lakhe kuyothiwa u-Everlasting Father. Ngamanye amagama i-attribute kaNkulunkulu Baba. Ngamanye amagama uIsaiah ubona kulomntwana ubuthathu bukaNkulunkulu. Uthi I see the Holy Spirit, I see the Son, and I see the Father. Hallelujah. Ngoba uJesu noma ekhuphuka eJordan ithe mayikhuphuka indodana izulu lavuleka kwehla umoya in a form of a dove. Ubaba wakhuluma so emfuleni iJordan kwahlangana ubuthathu kwakhuluma ubaba kwehla umoya wehlele endodaneni. Hallelujah. Ngoba indodana yambula ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Now, ngifuna ningizwe kahle ningizwisise bazali because soqhubeka nayo kusasa le ndaba yami. Funa ningizwisise egameni lika Jesu. Listen. uNkulunkulu ozambulayo. Hallelujah. Moya ongcwele. Listen, uthi-ke ngoba into engifuna ukuyi-instilla i-purpose yale message ukuthi ungahambi ibanga kanti awumazi uNkulunkulu. Ngoba akusiko ukusonta okuzokwenza usurvive kuma circumstances. Akusiki imfundo ezokwenza usurvive kuma circumstances. Akuyona imali ezokwenza usurvive kuma circumstances. Bafile abantu bafa benemali. Ngoba imali ngeke ikwenza usurvive. Into ezokwenza usurvive uthi noma ufe ukufa okuhle ukuthi uyamazi yini. Do you know him? uJobe kuthathwa abantwana kufa bonke abantwana. Ibhizinisi lakhe one day liyaphela, imfuyo yakhe yonke iyaphela, ingceku nezincekazi kuyaphela. uJobe uphathwa amathumba umzimba wonke, kodwa kwasho ukuthi uSathane uhlasele umuntu omaziyo.
kwathi la kufanele engabe uyamphika noma uyamthuka, yasho indoda ihleli phansi emlotheni yathi mina ngiyazi mina ukuthi umhlengi wami uyaphila, ngoba abantu abazohamba kule ndlela abantu abaziyo. Mina ngiyazi, I know my Redeemer lives. Noma izinto ingaphela kodwa mina ngiyazi, noma ngingangcwaba kule Saturday, ngingcwabe evikini, ngingcwabe nangomgqibelo olandelayo, kodwa ngiyazi ukuthi umhlengi wami uyaphila. Bapha abantu eHoly Trinity, listen. Othi uMose uNkulunkulu ethi hamba ukhipha abantwana babo, uthi uMose wo uNkulunkulu kahle mana kanjalo ngizothi ngithunywe ubani, ngoba angifuni ukuhamba noNkulunkulu engingamaziyo. Ngizothi ngithunywe ubani, malibonga igama lenkosi. Haleluya. Uthi uNkulunkulu isiZulu lesithi nginguye enginguye. IsiNgisi sithi I am who I am. Kodwa a better translation ayithi I am who I am. I-translation a better it I will be what I will be. Ngizokusiza ngoba ngiyeza ukangizwa. Mangiyihumusha ngilethe ezulwini isihumusho esingcono yesithi ngiyoba yikho engiyoba yikho. Ngamanye amagama uNkulunkulu awukwazi ukumconfine entweni eyodwa. Awukwazi ukumconfine ngoba ukuba uNkulunkulu wathi kuMose nginguJehova Jireh, uJehova provider, kwakuyothi mabegula baye enyangeni bamshiye ngoba uzambule ngento eyodwa. Manje uNkulunkulu never gave him a specific name. Uthi ngiyoba yilokho engiyoba yikho. Ngamanye amagama mawulambile ngiyoba isikwa sokuphila, mawumfelokazi ngiyoba indoda yabafelokazi, mawuyintandane ngiyoba uyise wayintandane, mawomile ngiyoba amanzi okuphila, ngiyoba yikho engiyoba yikho. Haleluya. Kuya ngokuthi udingani. Mawumdinga ayisinkwa uba isinkwa. Kuya ngokuthi mfundisi uZulu yini oyidinga. Haleluya. Uzimo zonke lo. Uzimo zonke lo. Kuya ngokuthi isimo sakho yini esidingayo ngaleso sikhathi. Khoshathamanda. uNkulunkulu from generation to generation uyazambula. Kodwa indlela azambula ngayo kuthwala ayifani nendlela azambule ngayo kubuthelezi. But it's still the same God. Akashintshile uNkulunkulu, kushintsha isambulo. Do you know ukuthi why ishintsha isambulo? Ukuze nobufakazi bethu bungafani. Ngoba ufakaza ngokwesambulo, ufakaza ngokwendlela azambule ngayo kuwe. Thank you, Holy Spirit. Twala. Yes, sir. Abednego, uShadrach, Meshach and Abednego babe abangani bakaDaniel. Right. Kodwa uDaniel wayengekho mabengena emlilweni. Okay. Nabo babengekho mayengena emphandweni. Ngoba uNkulunkulu wayengafuni ukuzambula ngendlela efanayo kubo bonke.
laba makuthiwa ake nisukume nifakaze ngoNkulunkulu bathi sikhuluma ngendoda engena emlilweni ihambe nathi. Kodwa uDaniel makuthiwa awufakaze ngoNkulunkulu uthi ngikhuluma ngendoda evala imlomo yayingonyama. Kodwa kusawuNkulunkulu oyedwa, kusawuNkulunkulu oyedwa, kusawuNkulunkulu oyedwa. Nguye izolo, nguye namhlanje, nguye naphakade, akaguquki, akatshintshi. Kuya akatshiki, he remains the same. Shatamando yalabas. Imbongi zithi mayikhuluma ngaye zithi ingelosi zifika zithi ungcwele, masithi ziyaphakama ayisabona le side ekade zilibona eqaleni, sayibona elinye iside iphinde zithi ungcwele. Mayivusa amakhanda sayibona elinye iside iphinde zithi ungcwele. Mayivusa amakhanda sayibona elinye iside iphinde zithi ungcwele. Mayivusa amakhanda sakuheli. Kuya ngokuthi liphi iside olikaNkulunkulu olibonileyo. Kuya ngokuthi ubone, kuya ngokuthi ubone liphi iside. Makhosatha maya, haleluya. Abanye bayaphakama bathi lo Nkulunkulu ngathi ngishiwa indoda wangifundisela ingane, wathi ayifundisa wayixoxa, haleluya. Abanye baphakame bathi lo Nkulunkulu ngathi ngisehlane, waba uLord my shepherd, waba umalusi. Kuya ngokuthi liphi iside olibonileyo. Kelebe shando, kelebe sando ya lima kosi anta, kelebe shando. Igama lika Jesu litunyiswa yilabo abaseparadisi ababemvuma lapha emhlabeni. Haleluya, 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 haleluya. Sesiyathandaza kuya ngokuthi liphi side, kuya ngokuthi liphi side oliqolozele ngaleso sikhathi. Kodwa uNkulunkulu akakashintshi, kusewuyena. Hallelujah. Let me say this, bese siyakhuleka. God keeps on revealing his sides. Hallelujah. He keeps on revealing himself. He keeps on showing us his side. But the most painful thing, he uses circumstances to show us his side. The most painful thing, he takes us through some stuff for us to see his side. Shima mama yandola kos. Uzambula ngesimo. Ukufaka kwi-situation kanti akazili ukuzokubulala, uzozambula.
kwayona lento yokuthi wasithandazela isihlobo sakho safa uthandazile, ingoba uNkulunkulu khona iside abefuna ulibone lakhe. Thina we think uNkulunkulu simbona amaside ngobuhle asenzela bona, kanti cha, simbona nangobubi abdedele impilweni zethu. Glory to Jesus. Sishaywa izimo kanti uyazambula. Maroka suya. Singene emlilweni kanti uyazimbula. uNkulunkulu ufuna simazi. Ingakho Paul in Philippians chapter 3 ethi ngimazi yena, ngazi namandla amvusa kwabafile, ngihlanganyele naye enhluphekweni. Ngoba nxa ungena ivangeli elishunyalwa namhlanje, kushunyalwa ivangeli ngendlela errong, angeke uhlukanise, ngoba ngisho iprosperity yethu ivele enhluphekweni. Ngisho ingcebo yethu asiyithwaleli, asiyeli ezinyangeni. Ingcebo sinayo ngenxa yesiphambano sikaJesu. Isiphambano kweza ngaso iprosperity yethu. I want us to pray. I want us to pray. Angilazi iside uNkulunkulu alivezile kuwena njengamanje. But each and every one of us can tell a story. Ngoba umuntu nomuntu uneside lakhe. Elami iside alifani nelakho. Mhlambe wena ukuze kuvele iside bekufanele adedele uSathane athathe yonke into obuthi ubambelele kuye ukuze azazombula njengensika yokubambelela. Because sometimes we rely on our money, we rely on our treasures, we rely on our religion, we rely on our prayers more than we rely on God. Don't trust even your prayer. Trust the God to whom you pray. There are things ezizokwenzeka uthandazile. Khona izinto umthandazo wakho ongeke uyivimbe, ngoba uNkulunkulu ufuna ukukhombisa iside. Ake ngitshela ke ukuba uJobe wake elibe lokuthi Sathane ngiyakubopha, Sathane ngiyakubinda, ngiyakubopha ngegama likaJesu, ngikubopha kusukela ekhanda kuze kuyebe enyaweni. Kwakuyomsiza ngani? Ngoba uJobe wasafarisha ama consequences, ama resolutions athathwe emhlanganweni kuhlangene uNkulunkulu noSathane. uJobe engekho, uNkulunkulu behlangana noSathane ngegama likaJobe, kodwa uJobe engekho emhlanganweni. Do you know what God said? Uthi uNkulunkulu uvela phi Sathane? Uthi uSathane ngivele emhlabeni ekuzulazuleni. Because listen bazalwane, this is very important. uSathane is not omnipresent. He's not omnipresent. It's only God who's. Masithi uNkulunkulu is omnipresent, we mean useyindaweni zonke ngesikhathi esisodwa. Masithi uNkulunkulu is omnipresent, we mean uNkulunkulu la Holy Trinity. But ngalesikhathi ubani isikhathi manje? Njengoba ku 3 minutes past 8 uNkulunkulu la eHoly Trinity, kodwa ngesikhathi esifanayo useGoli, ngesikhathi esifanayo useEurope, ngesikhathi esifanayo useAsia, ngesikhathi esifanayo useAmerica. Kodwa uSathane is not omnipresent. uSathane only uses his agents. uSathane eseEurope akekho eSouth Africa. So in actual fact, lezi zinto ezisikhalisayo akabi nawo yena uSathane, kuseyamadimoni. The devil only operates through
the princes, amakhosi omkhathi. Indawo nendawo in a prince. I'll give you an example, a very simple example. Sithi la esikhaleni noma esikhawini, ucheke isikhawu, uzothola ukuthi I don't know this place, but I'm making an example. Uzothola ukuthi indlela abantu, especially young people, abadakwa ngayo la esikhaleni, umuntu uyacheka ayifani nendlela abadakwa ngayo eFryhead. Mhlambe la esikhaleni iprince yakhona irula ngokudakwa noma ngama drugs, kodwa mawuye eFryhead noma ekhona ama drugs kune prostitution kakhulu. Uthi uyanquthu noma ikhona iprostitution nama drugs, kodwa into ekakhulu enquthu ubugebengu. So you will ucheka kanjalo indawo azifani, ama prince omkhathi abusa kuleyo ndawo. That's how the enemy operates. So manifuna ukukonkarisha indawo kufanele niyazi prince ebusa la esikhaleni. Then you will be able to conquer. Angilazi side akuvezele lona. Komashando ya. Listen Thwala, listen. Uzongithanda la, uzoyizwa le. uNkulunkulu akayi-introduce into isizini entsha ingakedlule endala. uNkulunkulu akazambuli kuwe ngento entsha lena ekade azambule ngayizolo ingakedluli. Ngizokhothela ivesi njesi. Listen, uMaria noMartha babemazi uJesu njengomphilisi wabagulayo, kodwa bengamazi njengomvusi wabafileyo. So uJesu kwadinga ayilinde noma kubuhlungu ukubona ngoba ba-understand, kwadinga linde isizini yokugula yedlule ukuze kuzoqhamuka isizini entsha ebebengamazi ngayo. That's why mayefika bathi ukuba ubukhona umnewethu ngayengafanga, uthi uJesu your brother will rise again. Uthi uMartha ngiyazi uzovuka ngomhla wokuphela. Uthi uJesu no, ngikuvuka manje. I am the resurrection and the life. Wayefuna ukubakhombisa iside elithile. Lo buhlungu obuzwayo uNkulunkulu uzokwambula iside elithile. Lo buhlungu obuzwayo uNkulunkulu khondaza. uNkulunkulu ufuna abantu abazothi, ngoba you see mfundisi, angazi noma it's the way esishumayele ngayivangeli. Abantu banamhlanje they think uNkulunkulu uphendula njalo. Futhi nezintshumayelo ezishunyalwa laphandle zigcina ikwenze ngathi awukholwa wena kahle. Listen bazalwane. uNkulunkulu noma engawuphendula umthandazo wakho. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. That I am God. You see, i-challenge esizobhekana nayo mfundisi kule minyaka yabantu abathukthelela uNkulunkulu. Zisuke ingakakunethi uma ungakazi umthukthelela uNkulunkulu. Suke ingakakunethi usuke ungakafiki khona. Zikushaya ube angry. Zisuke ingakakushayi ungakasho ukuthi yo uNkulunkulu, I'm so disappointed. Right now I'm disappointed. Bese ngibatshelile abantu ukuthi nizombona uNkulunkulu wami avela angaqhamuki. Angaqhamuka ufastile, angaqhamuka unikelile, angaqhamuka uthandazile.
angaqhamuki uzenze zonke izinto esithi zenze, angaqhamuki, aqhamuke ngesakhe isikhathi uzokuvezela iside elithile. Kuneside okufanele ulibone as we pray. For sure ngoba uyasazi isimo sakho, usuyabona ukuthi yini uNkulunkulu abefuna uyibona. Ngoba awuhleli lapha ngoba ubune immune system strong, futhi awuhleli ngoba ubune medical aid engcono, kodwa uhleli lapho ngoba uNkulunkulu ube nomusa. Angithi wena ubuye ICU wena, angithi wena wa-admithwa wena, angithi wena uke waphuma ngaphansi kwemoto irolanga nawe, angithi wena uke weqa imbhuleka, angithi wena uke wabhekana nezimpi, angithi wena uke wanyakaziswa ukuze uthi nginamandla, ngiyakwazi ukuba phezulu, ngiyakwazi ukuba phansi, nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo, nginamandla kuya ngokuthi liphi side olibhekileyo. Asiphakame. Kuya ngokuthi liphi side, kuya ngokuthi liphi side. Kuya ngokuthi liphi side. Lalela, kulama side kukhona nelenduduzo, iside nalo likhona, nelenduduzo likhona. Mayingakafika induduzo usaqhala lilinde, ungahambi, ungamove, linda azakuvezela iside lenduduzo. Haleluya. Ungahambi ngoba akakuphilisa esifweni sakho, linda aveze iside lokuba uJehova Rafa, uNkulunkulu ophilisayo, othi I sent my word and I healed their diseases. Ngineqiniso mfokathwala, uNkulunkulu usazoliduduza ibandla. Sikhalile kakhulu, kodwa iside lenduduzo liyeza. Kamo sathoya labasaka, sisazoduduzwa, iside elizosihlekisa liyeza. Kuya ngokuthi ubhekene naliphi iside, akusho ukuthi sekuphelile, kusazoba khona elinye futhi iside. Ingakho Petru ethi sosuka kuwe siyephi, ngoba amazwi okuphila okuphakade akuwe.